Vets Zulu Society TV. Ukubona kanye, ukubona kabili. Sikubuyele siphinde kwamukele kwiVets Zulu Society TV. Awulapho sisho kwamnandi khona sithi kubona kanye ukubona kabili ngoba into ufike uyibona ukuthi uyibone ebukhoma kodwa futhi mawuthi awudelanga uyalithola futhi ithuba lokuthi ubuyele emuva uphinde uzoyibuka uyibukisise uyihlaziye uyithokozele. Kodwa ke mbukeli ngaphambi nje ukuthi siye kude ake sekuleya button lodumo bathi abazisilungu ke usubscribe button ulicofe nje lo button lelo. Kodwa uma uzongibuza ukuthi awu le button leli ngesizulu singathi yini? Ngoba isizulu sofuke sithi kusidida kancane asithi nje ibutton lapho sokuyibophezela khona ukuthi uzoba umlandeli wethu ohamba phambili ulandele icontent ehamba phambili futhi ke ehlabahlosile. Njengamanje ngempela sithi cofa lo button lelo ukuze uthole ke okuhamba phambili. Namhlanje ke yini siphethe yona i-channel yakhe ehamba phambili siphethe ke okuyiyona ke into ebalekile ngicabanga uyadinga ukuthi uyazi uma ulandela leli khasi leli uma ulandela le channel lena ukuthi siyibona i-content neposter o #ingoma Tuesdays #indaba Fridays kukhona futhi lani poster khona mayelana nani maningi ama-video khona kule channel. Kodwa ke yini lento isukaphi iyapi? Lo mbuzo lo namhlanje uzophenduleka njengoba sizokutshela kabanzi ke ngeZulu Students Cultural Society. Nesenyazi ke kakhulu ngeVets Zulu Society lapho sobe sikutshela khona ngebackground yayo nencazelo nje yayo umsuka wayo imvelaphi yayo lenhlangano. Kodwa futhi ke esophinde sikubheke nje la namhlanje ukuthi uthini izinjongo zayo lenhlangano athini ama objectives ayo. Yona ke into othi makuphela ke le episode namhlanje uzobe usuzazi zonke lezo zinto lezo. iZulu Students Cultural Society yasungulwa iqeqebane labafundi baseVets University ababedabuka esifundazweni iKwaZulu Natal ngonyaka ka2004. Isifundazwe iKwaZulu Natal ilapho kuzinze khona iningi labantu abanguhlanga lamaZulu. Kulo nyaka 2004 lenhlangano yaqala ukusebenza kodwa ke engakabhaliswa ngokusemthethweni neNyuvesi yaseVets. Kuthe ngonyaka 2005 lenhlangano yabhaliswa ngokusemthethweni. Ukusungulwa kweZulu Students Cultural Society kwakuyingxenye yezinhlelo zoguquko kwiNingizimu Afrika entsha eyayihlose ukukhulula imiqondo yabohlanga emakatangeni encindezelo. Lesi sinyathelo senza ukuthi abafundi abangama-Afrika baziqhenye ngemvelaphi yabo ngale kokwesaba ukuthi babizwe ngosikhwili phambana nobhoko. Inhloso enkulu kuya lenhlangano ukufundisa amalungu ayo mayelana nosiko ukuthi angobani futhi aphuma kuphi. Kakhulukazi lawo angazange abe nethuba lokuthi afunde ngemvelaphi yawo usiko lawo esakhula. Ezinye zezizathu ezingaholela kulokhu ukuthi akhula ezindaweni zasemalokishini nasezindaweni zasemadolobheni. Ningi izinto ezayishiwo ngesizwe samaZulu. Ezinye zazo nje ukuthi amaZulu ayadelela futhi athanda udlame. Lokho nokho ke akulona iqiniso neze. AmaZulu ayisizwe sihloniphayo futhi singenalo udlame. Le nhlangano ihlose ukufundisa abantu ukuthi amaZulu azilungele futhi akholwe esishweni esithi umuntu ungumuntu ngabantu. Ngokuqonda lesisho nje kukodwa umuntu uhlale ekhumbuza ngaso sonke isikhathi ukuthi kubalekile ukugcina isiko kanye ke nokuzazi ubuwena. Ingela abafundi uma bephuma ke ezikhungweni ke zokufunda ke ezisemazingeni aphansi sibala khona primary school yak high school kuyakubenzima ke ukuthi bafike bajwayele enyuvesi. Le nhlangano iyayilekelele abafundi ukuthi basheshe bajwayele umhlaba wasenyuvesi. Nazi ke izinjongo zeVets Zulu Society. Ukuba nomthelelo emfundweni yentsha ngokwenza izinto eziphathelene namasiko. Ukufundisana inhlonipho njengabantu abasebancane. Ukufundisa intsha ngokubaleka kwemfundo. Ukufundisa intsha ngobubi bokuyeka isikole.
ukunika ithemba kubafundi ukuthi noma ngathiwa uvelaphi kodwa ungakwazi ukuthi uphumelele enyuvesi uphume neziqu. Khulu konke nje ukukhuthaza ukugcina kwamasiko kanye nokwakha ubudlelwane nezinye izinhlanga ukuze iAfrika ibumbane. Azimi kanjalo ke izindaba wembukeli kodwa ngoba siyakuthanda awunyese kushiye nje ulenga mhlawumbe kade ulalele kodwa uyazi ukuthi cha olika Mageba lithande lathi ukujiya lithande lathi ukuqina ulimi. Yabona nje manje ke sizokupha yona lento ke ngolimi lwesilungu ukuze nawe ungasali phela ngaphandle ungene ezintweni. The Zulu Students Cultural Society description and background. The Zulu Students Cultural Society was formed by a group of vet students who originated from KwaZulu-Natal province in 2004. It continued operating informally up until the following year, 2005, when it was formally proclaimed. The establishment of the Zulu Students Cultural Society was part of the project of transformation in the New South Africa that aims to reform the colonial, co-opted native minds. The initiative enabled African students to embrace their respective diverse culture without being labeled barbaric, unlike in the past. The main purpose of the society is to teach members about their cultural background, who they are, and where they come from, especially those who are not knowledgeable about the culture since they grew up in township and suburbs. There are so many conversations that are attached to the Zulu people, like saying they are rude and they solve everything by violence and so on. In this society, we aim to teach people that Zulus are good people. There is more to life than being violent, and we aim to make it sink to people that umuntu ngumuntu ngabantu. For those who have developed this knowledge, it strives to constantly remind them of the importance of cultural role in their dignity. It also focuses on accommodating new students, more especially those from the rural areas, to acclimatize easily with the university environment. Our social cohesion is strengthened by different activities that we have annually on campus. The objectives of this society are the following: to have direct impact on the youth education in cultural activities, to teach and instill respect of one another to young people, to educate youth about the importance of education, to educate about the negativity of dropping out of school, to give learners hope that it is possible to reach your goals even if you come from disadvantaged background financially, to promote our culture by organizing festivals and building a relationship with other tribes, to encourage people who are already in the university to work hard so that they can go back to their families and be breadwinners, to make sure that people understand umuntu ngumuntu ngabantu. Aye, nina baphuka noMageba senizwa ile nizwe ngaMageba nayizwa ke ngolika George. Cha, ongathi akazwanga impela manje angazi ukuthi sengabe konakele kuphi, kodwa ukuthi awuzwanga phela kulula ukubona kanye ukubona kabili usengalokho nje uyiphinda le episode uze uyizwe, kodwa phela ungakhohlwa nokuyishare, ushare link, ushare abanye, ushare ko WhatsApp, uyishare yonke indawo ko Facebook, ko Instagram, zonke bonke o social media nabo ukuze bonke abantu baze ngalenhlangano iVets Zulu Society la sethi khona azibuye emasisweni. Sibonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yale episode. Sasiphetha nje sithi uma kusekhona intsha inkunzi isematholeni sithi uZulu angeke aze afe. Siyabonga.